Khona-ke lapha ngabangisebenzile nje kunengomisi yobuka njengoba sisho lesihlobo sithi ayisakhulumisana ingoma le nawe ngakuthinta ukuthi ngoba yenzeka ukuthi mase senze into ezisuka lasakhulumisa okuningi-ke engakusho lo msebenzi engiwenzile sebenze e-studio school impela kwaDazuka ngasenza nomchofozi ngaphinde futhi ngasesenza ney'nzuzo laphana zokucala ubhasi laphana-ke kwi-CD ngaphandle izinto nazo uma ukwazi ukuthi uthola nje yakho sisibehanje okuhle futhi ngalo msebenzi engiwenzile ukuthi uzokwazi ukufunda ngela uvela khona nala futhi okhuliswe khona nala ukuthi ena futhi kahle kahle yini empilweni okumele uyenze ukwazi ukufunda because abantu khona abantu abafuna umshado kodwa bakwazi ukuthola ngoba ama-challenges awo abantu into yokuqala-ke lapho kule ngoma leyo kusho kutheni into yokuqala yenziwe ukuthi ungawutholi umshado ukuthi uyajwayela bese into ziyakubamba siba nama-doubt kanti kumele uhlale ukuze ibone into ukuthi cha ngampela lo muntu uyena yena ey'ntweni ey'njengalezo zingama-challenges okwenzela ukuthi lawo izinto ey'nzima lezo kodwa abantu abaningi abalekezela abawuthole umshado kuzoba ney'ngoma-ke laphana-ke ezizolilwela lelizwe izwe njengoba selaba kanjena alidinga isicwasana kodwa lidinga ukuthi silazi umlando walo ukuthi lavela kanjani ikuphi asivela khona ngoba abantu abaningi bayakhohlwa ukuthi lelizwe latholakala kanjani so yingakho ngiye ngakuthatha leyo ngoma ngifaka ngathi abantu abaphathekayo ngezwe kufanele bebe namandla ukuthi izwe labo bazovikela hayi khona le ngoma ukuthi siyobuka uzoyizwela nayo ngiyibongile lapha
futhi ushayiwe umfana ushayiwe insizwa ke eBulihawu niyazi ke nani makusha siBulihawu ke la ukuthi masiBulihawu insizwa yehlele ezansi ithola insizwa nami bese ngithi ake ngihle ngizole insizwa ngathi ithi uyalishaya baba ukuthi ngeke izibuye garanti ukuthi ngeke izibuye maye uyibuye la kube ukuthi hayi ayijimile ukuthi ayijimile ngeke ijimile futhi nami ngithathe ethonsi nje angaqina usagada nje ngendlovu zangaphandle hayi zangaphandle ndayijimile ngeke uyibone nje senzane kakhulu nama professional ama designer omdlali media ola kusenza khona abaculi abaphezulu kakhulu abangisibe ngodokotela abanye babo kanti isithuthi futhi professional kakhulu seyacabanga ukuthi nayo umdlalisi ngoba nje engishutha nje sekumele ngimbeke udokotela ngoba phela fanele udokotela wama designer sekhona amakhosi kodwa angifuni futhi ibe ngoqhawelana ngisho ngidlalayo awusiyo ngoqhawelana futhi awusiyo ukuthi na ngihamba nobani ngihamba cha ngizocela nje kwesekwa ngikhuliswe nami ngibe area nje encane ezodonsa nje yonke indawo iphakela zonke izinto naso namhlanje ngisiphethe ayisele ekhaya cha zimshi ayisele ekhaya indlu zami nosuka futhi nginabo impela nje ngoba ngiyiso impela futhi ngiyayikhulumela igama ukuthi leli indaba eyiphikisa ngaqanje insizwa wasenkani uOsi bafundile igama zochaza ngalo ngoba angifuni kuba umbanga ngisakho kuthi wena uzenza ubani cha angizenza umuntu mina igama lithi indaba eyiphikisa futhi mawufundile lapho uyawubona lo indaba eyiphikisa akunaka ukuthi ngingofisha igama labani ngaqanja ngingakabikho lamagama labasekhona obani ukuthi ubani ngicela ngixolele izindaba ngene kakhulu ngizoyilamela nje futhi umuntu engibhekene nayo chapter 9 chapter 12 uzokwazi ukuthi mina angijikajiki ngoba ngifumile nje ihawu ngihlele ezantsi nje uqala mawungizwe kabi mase makukhuluma bekuxolisa phela masekhona sekuyanyenzela umoya uxolise kodwa nje okuhle kakhulu umsebenzi yasibona useyakhulu ngiyamthanda ngizenzela okuhle akukho futhi okunye kuzohlala umsebenzi endlela eyiphikisa futhi usezingeni asomkhalo ngoba mina ngiyabhala futhi akusiwo umuntu othi odelela amaciko nomoya amaciko kodwa siyabona umdlalo wey'nsizwa sengiqala ukuqonda manje sesiyawuqonda-ke manje lo mdlalo wey'nsizwa oshiwo nami impela ngishiwona lo mdlalo wey'nsizwa insizwa yehlele ezansi ingakhohlwe ngokuthi impela iphathe ziphelele kumele ikhoshe ekhaya ayithatha itekisi noma imoto ayiyilande ngoba ezamphanganyuka nazo ngoba ngafuni ukwehla ngolanda ngiyilanda ekhaya ngicela bonke abantu bengiseke nasepejini lapha lami Facebook indaba eyiphikisa umndondezeli ngiphinde futhi ngilandele ku-Instagram umndondezeli khona ku-Instagram anokabela mahisi wayashisa anokabela mahisi wayashisa mahisi and run anokabela mahisi anokabela mahisi anokabela mahisi wayashisa anokabela mahisi wayashisa nezwa anokabeka abathatha madoda anokabeka abathatha madoda anokabeka ayibo wayashisa mahiti anokabela mahiti wayashisa anokabela amahiti anokabela amahiti anokabela